uNkulunkulu akakulonge uphile uphushe uphumelele uPastor Winning ilokuya-ke awachaza amaphupho kodwa kubalulekile kufanele ukuthi-ke le namba isebenzise kusona 9 ekuseni kuya 5 ntambama kodwa kuqikelela ukuthi nawe ukuthola kukuhle ukusiza i-channel ngokuthi unikele noma ube imember. Lokho-ke kuyayilekelela kakhulu i-channel noma kungayilekelela uma ngenza njalo. Njengamanje sinabantu abancintisana kakhulu abama-member abindlula ku-50 bancane kakhulu. Abanikelayo kabekho. Kuvela loyo muntu kanye after a year or so. Okababe babili onyakeni, yabo? So singakuthanda uma ngaba ukuthi yobe baningi abantu abama-subscriber, at least nabangama-member baningi. Noma banikelayo-ke baye baningi. Kodwa kasikho lapho sibhekela udaba awungathaphi. Umbali Sithole sawubona siyabonga-ke iy'ncazelo bengicela ukubuza. Ngabe kuchaza lokhu ugogo wami ungasekho ejabulele i-ex yami ubaba wengane yami ngiyabonga wamlahlelani lowo muntu. Oh okay wakulahlelani. Okay senza nje. The deceased gogo, the deceased granny was happy, excited to see or to be with her ex-boyfriend. Yep. So ngenzeka kuphuphe la your granny, your baba, your mama, your whoever was no longer with us, who has died maybe long time ago, umbone ne-ex yakho ijabulile noma ijabulele ex yabona. Nake singakusho ke number 1. Kuyenzeka kuma uphupha umufi kube upha esitsheleni ngoluhle kakhulu uma ejabulele ex. Ngoba lokusho kungenzeka lo muntu akamubi njengoba ucabanga futhi uyena okulungele nokufanele. Ongakushada ngokuhamba kwesikhathi noma uzokushada ngokuhamba kwesikhathi uma ningalungisa lezi inkinga ezanokuxabanisa esikhathini esenjule yabona. Number 2, ngokwesintu-ke uma ngenze uphupha umufi kungaba upha oluhle kakhulu ukuthi uma ejabulele ex ngoba lokhu kungasho ukuthi kungenzeka lo muntu umphiwe izidalwa ndethongo lakho futhi uyena okhethiwe ukuthi akuthathe ukusho ukuthi-ke walahla ubambo lwakho okanye-ke kumele umxolele uphinde umamukele uma ngoba mhlawumbe useshintshile walibona iphutha lakhe uma ngukuthi-ke uyena walahla wena ngoba la kungenzeka uwa wamlahla so uyakhonja ukuthi walahla ubambo lwakho noma-ke uma akulahla uyakhonja ukuthi lo muntu owakulahla kwakuyena muntu owayekhethiwe owawumphiwe nokulungele ngokwesidalo sakho ngokwethoko lakho. Okay, nakuba kunjalo-ke number 3 kwesinye isikhathi kuyaba uma uphupha nje umufi kuyaba uphawu ngabe lokuma ubona esehleli ne-ex umuntu lo muntu osehleli ne-ex yakhe ijabulele ex yakho ngoba abantu ngenzeka lawo noqwashiso lokuthi-ke kube luqaphele ngoba lo muntu usecele esidalweni sakho ngoba efuna kube sengathi nahlanzwa yitalo kuvele sengathi nahlanzwa yitalo lo muntu kunento ayiphehlayo esebenzisa imithi kodwa ebese le mithi ayifaka lapha nempepho noma nani ekubiza wena ekucela koJobe kaMatshali ecela komondisi ukuthi hey yabo bese kuvela sengathi kanti uyena nje sefuna ukuzibuyela kodwa manje mayisemsa lento yakhe le yembokodo usenza idalo zakho lezakhe yabona ubizo onkosi bakubo bekuthi abahlangane nabo Sithole bakubuyisa ngiyadlala kodwa-ke yes uyidlala kodwa-ke asithembe ukuthi kungenzeka ingoba uwubambo lwakho ingoba uyena okulungele so lungisana izinto ungamlahli ngoba vele senengane yabona ukuze komunye afike kuthola ingane akushiye ugcina unathuwe ingane ngiyabona ezinoba balekile so at least you better stick with the devil no siyabonga blessed.